Hey, hold that one in front. What is it now? Ish, Coco. Coco, Uncle, akunamazi. Hayi ayikho into olungayo manje. Beka indlu yami wayifake ngaphakathi ngapha ngosize ngife room. Nginabaqashi lana. Manje akulaleki benginekati la manje ikati alisekho libalekile. After 4 days liyabuya futhi. Liphinde libuye futhi. Libuye futhi. Izinto zigijima phezulu kwendlu. Kuhamba izinto ebusuku. Abaqashi abahlali. Hawu. Bahlala 1 month bahamba. Hawu. Babaleka. Le ba hiri ba lona ba tlo dula kgwedinyana ba tswe ba tsamaya la tla montlo tlo e bona ne go pa ke ntshentho ena go ba ntshentho ena ke ntshentho ena mo gontane me go ntate mo Molweni mandisibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ningu-LAVAWS pronounce lover sinkomkane abandaziyo banibiza ngo-Mr. Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje nibhalele ngabantu abadala lana ku-Jozi Bioscope. Bathi bacela nje ukuthi Jozi Bioscope ingenelele. Bantu abadala njani? Basaphila njani Nkosi yami? Ngiyaphila na. Yebo man. Ngiyakhathazeka lana. Ngihlale njengabantu abanye na. Beka indlu yami wayifake ngaphakathi ngapha ngosize ngife room. Nginabaqashi lana. Nabaqashi ngibabonile nje lapha emuva. Hayi bahlane bafika nje. Usuku kungena abanye ngethi inhliziyo awu. Itrapule nje kuphela ne. Inkinga zonke. Inkinga zonke manje akulaleki benginekati la manje ikati alisekho libalekile. After 4 days liyabuya futhi. Nekati lelo. Bekunekati la. Benginekati manje lambile. Liphinde libuye futhi. Libuye futhi. Ngisumenshina something into ezenzakala ebusuku ukuthi kwenzakalani ebusuku mntombi. Nitho konje kwaba bubani lapha besengikhohle nje kubuza. Sibisi. Kwaba Sibisi. Kwasibisi la. Okay, hayi ngiyabonga mntomdala. Manje ngiyabona ukuthi hayi ungathi angithandeki lana. Endawo. Kule muzi. Ngithi ngilungisa ngapha ngilungisa kwakho. Hayi ayikho into olungayo manje. Akunabe into ehamba kakhulu. Mangathi kuphuza uthwala kancane abongidakho. Wemunye umhlolo manje. Kuba yenye into. Kuba yenye into manje. Hey. No, ngiya-understand. Mama uSibisi njani mama? Sikhona njani? Siyaphila nathi mntomdala. Bengicela ukuzwa kunina ma ukuthi ngoba ngiyabona manje sibhalela lapho niyasho nithi ayisisenkingeni la esibhekane nayo mntanami ngicela usheshuze. Yini mani yini enizwa? Izinto zigijima phezulu kwendlu. Kuhamba izinto ebusuku. Abaqashi abahlali. Hawu. Bayahamba. Bahlala 1 month bahamba. Hawu. Babaleka. Bathi angeke beyimele lento eyenzakala. Ngokuthi kule ndawo kuthiwa siyaloya ngokuthi sigugile. Ngoba nibadala. Angazi iqala lethu ukuthi uNkulunkulu sibekile na. Shame ma wazwa isho yathasha. Guys nami ngiyayibuza ukuthi ngoba iyenzeke endaweni ezininzi lento into engangiphathi kakuhle nabantu abadala. Akusini kuphela yenzeke endaweni ezininzi lento ufumaniseke kunogogo umuntu uhlala nogogo wakhe kanye nokhokho wakhe sekamdala uThixo omgcinile ngoba wabasho bathi hlonipha ihlononyoko ukuze izinsuku zakho zande emhlabeni. Manje intsha mase ibona abantu abadala bekhule baba bangaka. Sekakusebecinga bethi hayi uyathakatha lo ugogo umkhulu uyathakatha ngoba sekanje which is ayikho right leyo nto umuntu abadala and manje abantu abayibona basenkingeni yinina ngoba nithi nizwa izinto ezigijimayo la and nithi niyayizamela abantu abadala nifika akha room ngale abaqashi abasahlali nabo bayabaleka bathi kunento ehamba phezulu kwendlu bathi bayayizwa nabo lento abenizwa bayayizwa babaleke. No, mntomdala ngiya-understand besike sazama ukucela uMr Jones mntomdala ngoba sisebenzisana naye omnye ubhuti bathi uMr Jones la ekhampanini ukuthi ehambe yosicelela one of izinyanga zethu esisebenzisana nazo ukuthi sibuye sibone nje ukuthi mhlambe kukhona yabo. So ningabe manje nihlala nodwa la mkhulu abezukulu abantwana baphi bona? Abantwana bona bekho bahlala nabo nina izukulu lezo ke manje. Bahlala nabo nina. Bahlala nabo nina ke. Manje nihlala nodwa nina akekho umuntu obile nje. Nihlala nobabili. Sibabili ni. I'm sure kunzima manje uma uyena okumele epheke ekline. No, hayi kunzima abantu abadala plus ngibona namandla engasekho kanje. Sekho amandla sikhulile. Nina 77 years.
Hawu, ngiyabonga nje ukuthi uNkulunkulu usigcinela nina abantu abadala nize nifike ku-70 because ontanga bethu intsha le yethu esiphila kuyo kulamalanga abantu abadala esiphila nayo kunzima nokuthi befike ku-50 years or ku-45 sebeshona benabo 30 into ezikanjalo yabo kodwa ngibonga kuThixo ukuthi nini usanigcinile angazi uSathane muni lo nofuna ukunihlasela la ekhaya ukuthi ningakhona ukulala nina abantu abadala yabo seniva izinto igijima la elantukeni abantu abadala ngabe ngamakholwa la ekhaya. Yes, sonta 7 Adventist. Oh, ngamasabatha. Nee. Usabatha elihle man nami ugogo wami beka ngumsabatha ubhaphathize khona lapho ku7 days. Yebo. Ngijabula nje ukuthi abantu abadala nisibhalele sakhona nathi ukuthi size sifinyelele lana ngoba ngizwe masifika lana nithi nincedwe ngumfana waNesto ukuthi nize nikwazi nokubhala. Bela ngiyasho ngithi abantu abadala ngoba bebakudala kanje bakhone kanjani ukuthi besebenzise email kanje ngoba abantu abaningi bahleli bekhala bathi kunzima ukuthi uzuyithola iJozi Bioscope lana yayibona kodwa ngiyajabulela nini ukuthi nize nakhona ukuthi nithi ngijabulela lokho ukuthi I saw a car passing there. I think Mr. Jones that side amqove lapho chi I saw a car that went that side. I think he went to park. Ngiyacabanga ukuthi uyena maybe usayopaka ngale muntu omdala ngiyacabanga ukuthi uyena lo bhuti bengithe uyosicelela inyanga yethu ezosincedisa manje yebo Siyabonga. Hayi kona sobonga mama sengabe kuba khona into ebonakalayo yabo yiko lapho nami abantu abadala engasho ukuthi hayi manithi niyabonga nami ngikamukele but okwamanje ngisafila ngathi abantu ngisafuna ukubona because ngisafila ngathi ngisanikoloda lemibuzo eninayo ukuthi ngabe yini unobangela alo izingane zenu nithi zona zihlala sezihlalela zodwa kwenye indawo Yazi nezindlu zabo. Okay. Uye. Okay, hayi uye guys bathi uyena uMr Jones. Sebene izindlu zabo. Ya kodwa ikhona intombazana yena ke uyafika la ngoma weekend kusifekela kanje. Sikinana nendlu ke intombazana ne. Intombazana. Abafana bona hayi bazasikars. Okay nangu Mr Jones uyena. Sanibona gogo ngijabula ukuthi gogo sesheshe. Sanibona gogo. My good sir, thank you so much. Thank you so much. Ngiyakubona so you passing that side I'm like that's you. Gogo Thokoza gogo. Gogo. Mina ngisingazi ukuthi kumele ngenze. Gogo ngijabula ukuthi usheshe wafika. Abantu abadala uyena umuntu ebesithe socela ukuthi esincedise lana. So sizobona ukuthi mhlambe kukhona okubonayo mkhulu yabo ukuthi mhlambe kumele sikwenze. Siyathokoza kakhulu. Ngisicela futhi bezithakasela uzini. Lapho bani. Sorry. Ngifuna kumntwana lokuthatha kathi sibaka. Yoy! Sho. Mfana. Mabona ngikusebenze jwang. Ahlami mona. Uthatha umuntu mona. Miriana ke yena. Ai mrano le fasitse mkhonta mme. O le fasitse miriana ke yona ka mona. Wa tseba? Kutlwa ke imelo. Ke a imelo haholo. Khona into oyibonang ko. Miriana ke yo kwano le hatellang tlasa bophelo ba lona le babedi. Le ba hiri ba lona ba tlo dula kgwedinyana ba tswe ba tsamaya la tla motho tlo e bona. Ne go pa ke ntshentho ena. Go pa ntshentho ena ke ntshentho ena mkhonta mme mkhonta molo. Kana ka ntshentho ena. Go pa wenze. Go puta itala tsaka. Ntshena e boima. E tlo limela. Bophelo una kaofela. Go ntshentho ena. Ya mkhonta molo ka dumela. Mkhonta ba dumela. Ba dumela go ntshentho ena.
Mina ngazi-ke masukuthi kwenziwayo. Angazi senza kanjani gogo. Hey guys, mina mase kanje ngivele ngijikubhidana ingqondo angazi ukuthi kusuke sengiyekelela ugogo kube uyena. Yona ke khona mo e leng teng ke khona go ba shaka mo Siya kuphi gogo? Sipe. hey Siya-check-a ngakuphi? Hey, Chief please ngicela ungigadele ugogo nomkhulu lapho ngoba angifuni. hey Guys, angazi gogo. Hey, angazi mina siyalandela kuphela. Kukhona ugogo mhlawumbe ubona. Honta mo mpontseng mpa tsone ke tsena mana lo teng ona mona o teng ona Ngiva kutengi angazi ukuthi ugogo kukhona. Gogo right ugogo right ugogo right. Ugogo right. Okay. Gogo right. Gogo mangabe khona okubonayo usicela. Ufika khonakala ukhulume nathi. Khona ugogo mhlawumbe. Hello. Yeah. Jesus. Hey, amen gogo. Khona kubona gogo. Gogo, Mr. Jones. Ufuna. O tlo chekwa mona. Oh, ngicela ubize kumkhulu please bring gogo and khulu. Please my good sir. Yo. Gogo khona into Mona. O to ba cheka mrian. Ha la bana ba phela. Eka ba dinga ke bana ba sa jule. Gogo mkhulu ngicela nize. Yeah, nabo gogo nomkhulu guys cause le ndaba akuyibona kumele bezise. How anidlulise gogo. Ukharafu Mr. Jones please. Kumkhulu ngicela uze ngapha kumina mkhulu. Ngicela uze ngapha udlule nje gogo. Uthi gogo ucela ikharafu. Ikharafu ngingashila. Wokona la. Mr. Jones please try and open that thing. Yeah, ningamisa ugogo lapho right. Yeah, mise nje khona lapho ugogo. Yeah. Mise nje lapho ugogo. According to hey, mina guys angiyazi lento.
Eish, guys, gogo ke mina ngiyazi le mkhulu ugogo uthi khona into oyibonayo lana uthi khona into oyibonayo angathi ihonjelwe lana so iloko sibhizi ka ugogo right angathi naye kumele ibone le ndaba gogo gogo bathi ugogo uthi khona into oyibonayo lana so sisahomba ngazi yini oyibonayo yabo. So ngiyaxolisa ukuthi nginimise abantu abadala. G, please get those chairs. Ngicela ungizisele those chairs sobeka khona la. Oh. Uzom. Okay, uzokhona ukuzimela. Ngizama. Okay, ngoba ngizukhala ngeenyawo masifika la. Take it. Yeah. Gogo, makhona ukubonayo gogo. Kanti kunani? Yini ko? Let's hear. Yes, mkhulu. Yes. Koko, mkhulu. Oh. Mkhulu, akunamazi. Please, Mr. Jones, please can you please akhona amazi ma mkhulu. Uko right. Yo guys, camera guy. Mr. Jones, I think she's not okay. Guys, wait. I think she's not okay. Guys. I think she's not okay. Coco. Oh, guys. Sorry. Mr. Jones, please make it fast with water. Guys, Coco right. You. Mr. Jones, please make it fast with water there. You. Coco. Yo, Mr. Jones, I don't know. I don't know what to do. Yo, please just try do something there, Mr. Jones. Angiyazi lento. Oh, please give Mr. G and then try to call someone that can help us. Guys, angiyazi lento ngoba gogo gogo umuntu esihamba naye sekavele waquleka lapha. Angazi bekathi kunento oyikhuphayo kwavele waquleka wawa nje lapha. Mkhulu ngicela nincedise. Leso scoop lapho ngicela nisibeke guys. Mkhulu ngicela uye lapho nibone nenzani bese sacela ukuthi sifonele omunye umuntu mkhulu ozobuye ezoncedisana nogogo ne. Yeah, mhlambi ngoba ngathi lento inzima for ugogo eyi1. Ngathi sekavele waquleka lapha ngazi. Guys into esoyenza njengamanje Mr. Jones usafonela umuntu naba prophet naba inyanga close by ezokwazi ukuthi incede because thina sisebenza nje ngenyama sisebenzi ngomoya manje abantu abayibona abadila ngezinto ezikanje ngabantu esisebenzisana nabo ngoba niyabona manje ugogo sevele walala phansi into ezingayazi. Angisayazi guys ngizoza ne follow up. I love you and I'll see you on the next episode. Angazi kwamanje so linda ixesha lingakanani until kufika umuntu ozonceda umprofeti. So ngizonizela ne follow up ukuthi mhlambe makafikile ngizonizela ne continuous yale episode. I love you and I'll see you on the next episode. Thohla.